UChuma uzobuyela ngokujulile ebugebengwini ngemva kokuphuma esibhedlela athola ukuthi yonke into ebenayo imlahlekele. Kanti ngizokuthulela nokuthi kuzowenzakalani ngoNolitha uma ngabe uChuma ethola ukuthi unemfihlo eningi anayo noMapholoba. Ngiphinde ngikuthulele ukuthi uNolitha uzolahlekelwa ukho konke kule nyanga yaka-Agasti kanti nokuqala kwenyanga ika-September lapho uNolitha ezosithola engenakhishi, ikhishi lakhe lizoshiswa kanti yena uzotholakala angumuntu ozozula yedwa esigangeni noma ehlathini. UChuma emlahlile, emcoshile futhi phakathi emndenini wakwaSokhulu ngesikhathi kulahlwa uMapholoba ecoshwa endlini. Kanti ngizokutholela lapha kuzokwenzeka ngale ndlela. Uzothola ukuthi nge-12 zika-Agasti kulapho uChuma ezocala khona ukuhlela itulo eliyingozi lokugebenga umkhonto wemali yamaPholoba. Kanti nge-25 kuzoba ku-Agasti uzothola ukuthi umhlaba uzojika lapho imali yabo ebugebengu izonyamalala ngendlela engaqondakali. Bazoyintshontsha imali kaMapholoba enganga-3 million rand yemalahle kodwa ekugcineni izonyamalala futhi ebusweni babo. Kanti nge-31 zika-Agasti kutobe kwisiphetho senyanga lapho kutholakala khona ukuthi kuzophetha isicundu noma ukulwa okukhona phakathi kukaChuma, Solomzi noMapholoba. Kanti ukulwa kwabo kuzowenza ukuthi umshado necebo likaChuma noNolitha kuzoqhekeka ngenxa yezimfihlo nezikweleti ezigalela phasi okuzoshiya impi yabo noMapholoba isavutha amalangabi njengoba kuzongenwa enyangeni yaka-September. So ukuphela kwenyanga yaka-Agasti izinto zizojika zibe muncu kuNolitha njengoba ezosithola esengozini enkulu ezokhashwa izimfihlo zakhe futhi izolahlekelwa nayikho konke akusebenzele. Inhlekelelo nezinsolo zokugcekela phasi sabotage lokhu kuzokwenzeka nge-26 zika-Agasti lapho kuzochuma inhlekelele ensha nembubhiso endaweni yakhe uNolitha yokudla eyaziwa ngokuthi iNolitha's Kitchen. Kanti izinsolo ngemuva kwaleso sigameko kuzobhebhetheka amahlebezi amakhulu ukuthi le ndawo icekelwe phasi ngamabomu kuyisabotage okuzoshiya ibhizinisi lakhe lisengozini kakhulu. Ukudalulwa kwezikweleti nezimfihlo zikaNolitha lokho kuzokwenzeka nge-25 lapha ku-Agasti ukuthi ngesikhathi uChuma ezama ukubhekana nodaba lwemali enyamalele uzogcina ethumbile indaba yemfihlo emnyama mayelana nezikweleti ezinkulu ezenziwa uNolitha. Kanti ukuphela kwenyanga uzothola ukuthi zonke izifihlo zikaNolitha zizokuphela ezomshado nezezimali zezikweleti obala. Lokhu kuzoveza ukuthi ebengathembeki neze kuChuma kodwa uzobeka ubudlelwano babo engcupheni. Ngamafuphi inyanga ka-Agasti izophela. uNolitha engenayo indawo yokuhlala ngemva kokucoshwa kukaMapholoba esigodlweni. Ibhizinisi lakhe lizoshabalala. Okunye kwakulindela ukuhlukana komqondo. Ngalowo losonto lokugcina lwenyanga uChuma uzonquma ukumlahla unomphela ezinhlelweni zakhe zangomuso. Uzokholelwa ukuthi uNolitha ungumthwalo nomuntu oyingozi angambuyisela esibhedlela noma ejele ngenxa yamaphutha akhe. Kanti ukungena kwenyanga kaSeptember njengokusho kweminyaka endlule yalo mdlalo nendlela umlingisi kaChuma abuyisela ngayo izinto, uChuma akamphakamiseli isandla uNolitha kodwa uzomshiya eyedwa ukuba abhekane nenhlekelele yakhe yaka-Nolitha's Kitchen kanye nezikweleti zakhe ezinkulu ngaphandle kolunye usizo. Ukucala kwenyanga kaSeptember ku-2026 kuzoza nokushuba kwesimo esikhulu lapho izenzo zangaphambilini zikaChuma, Mapholoba, Nolitha zizobamba umlilo ovutha amalangabi esihlahleni. Kanti uChuma uzozingela ukuthi ubani
othathe noma owebe imali kanga-3 million. Inyanga iqala uPhuma uzogcwala inzondo intukuthelo ngemuva kokuthi imali abayigebeze uMapholoba inyamalale inomphela, ezophendulela wonke amandla akhe ekutholeni ukuthi ubani ubambe lo mkhonto wemali phakathi kwakhe noSolomuzi. Njengoba izimfihlo zezikweleti zikaNolitha zizodalulwa ekupheleni kwa-Agasti, uPhuma uzocala uSeptemba emva kwalele ngaphandle kwaNolitha ezomshiya ebhekane nezinkinga zakhe eyedwa.